Qhubeka nje ke nodaba la isitheke salwendlala mbijana solithi nje halamzi ukhona ke undaba ezitha uyena kozohlubudlu bekhasini la ngalolu daba kolumehlele ukuthi ke ubeyitshela ukuthi owesifazane azona naye ukhulelwe ubeyitshela ukuthi owesifazane azona naye usenengane njengoba abeshilo kanti akunjalo owesifazane mase kuvela njengoba ithe ingane ishonile kanti kungcwatshwa uNodulu khona ke uMageba yena uzothi kwenaba ngalolu daba sawubona uMageba kunjani Ngimbekelele buthatha mina nohlelweni nabalaleli njani kodwa mina ntamba. Mfowethu siyaphila sibone udaba lapha olushaqisayo ephephandabeni isolezwe oluthi wawazi ukuthi owesifazane ozana naye ukhulelwe watshelwa nanokuthi ingane isikhona ingane isishonile. Awusilandise mfowethu uqala nje kodaba kwenzeke kanjani? Hey ngizobeka nje ngendlela engibeka ngayo kodwa ukuthi futhi ile isheshe ibonakala ukuthi lento yenza kanjani. Owesifazane ubesebenzisana nomuntu obemithi. So lo muntu obehamba naye obemithi yena bethatha i-scan kuyena eza kumina ngikhombisa i-scan enze yonke lento lena ngikhombisa i-scan everything was ngendlela kwenzeka ngayo. Then besebenzisana nabantu abaningi kakhulu. So ngoba manje naye lo muntu lo ngizengikhokhela nje omakhaza nobani ofuna bani. Mana ingane sekuvela ishonile ukhokhela zonke lezo zinto. Ngikhokhela yonke lento lena ngenza nje ama-arrangement omngcwabo yonke into. Malini mfowethu? Ufika nje ekhaya before afike ekhaya umgodi sesumbe siyahamba-ke manje umgodi siyawumba yenze yonke into ufika nalo muntu lona omasingcwabisane uthena ingane ilale kubona kanje wayigqokisa benza yonke into beza nengane kwaphekwa ekhaya ngathenga kudla ngathenga yonke into ngayicabanga ukuthi kwaphuma umphakathi wagcwala umphakathi. Then mase kwenzeka yonke lento lena mase befika-ke usefika nokhazini bakho ufika nabantu afika nabo kwena okhazini bakhe nabo abafuduthu bafika late bafika nje baba late inyanga kancane baba late ngo30 minutes bafikana kanti sema singithi ngehlisa ibhokisi emotweni lalo bhodi lo kanti lo bhodi lo uyalazi udaba bazi yonke into kanti lo ngase ngibuza lo sisi lo ukuthi wena wafaka ubani kulento le kanti iskin esidala so since i-pregnant yakhe iqala ethukhulele wa-introduce omngane wakhe which means baningi abantu asebengcwabele labo noDodi ney'ngane engasona. Hayi uma sekuthi-ke ngithi mina ngicela ukugeza ingane ngoba before ngingcwaba ngoba lapha ekhaya sifuna emalibani nasekhaya sifuna ukugeza ingane ukuthi sibone ukuthi kukande kanti mana kwaMageba useza nje lapha ekuthenini uyigeza ingane lo wesifazane beningahlali naye beningahlali endaweni eyodwa futhi useThekwini uhlala eThekwini mina ngisemandeni. Okay so ukhulelwe njani mbonani? Siyabonana uyafika siyabonana ufika nama-scan na yonke into ngesikhathi lo uwazi phela umuntu osifazana omkhulu kunabantu besifazana uthi nawe uzawuthetha uthi nesasibonakala. Kodwa manje uyayenza lento lena ufika ne-scan wenza yonke into uthi masima ukuthi ngilele naye so mhlawumbe bese vele angivusa futhi sisi kube ngazi ukuthi ingane iyanyakaza athi bamba nayo ngathi iyanyakaza yonke lento le hayi iqhubeke indaba. Usuthi senigeza-ke usucela ukuthi igezwe-ke wasekwenzekani? Ngivula phela ibhokisi-ke nomfowethu ngivula nayo ibhokisi ingane mangithi ngivula ibhokisi sengithumelele indishi nengane yonke into imali yonke odokotela from pregnancy test from qala ngikhulele ubulokhu ufaka imali nje wena yonke into ngiyenza accordingly. So ngelanga lomngcwabo awubangabekho umlindelo? Angathi phela ingane encane manje phela ingane mayifika incwadi manje. Yebo kwaphuma umngcwabo kwaphuma yonke into kwaphuma induna kwaphuma abantu kwaphuma omama kwagcwala ngoba laba abantu basuke eThekwini sabahlala sabalile bafika mabefika bese nithi nayi ilungile lo baba lo vele ngayicisha imoto sema simkhiphe ibhokisi emotweni encane lenkazi lo baba lo besuke ehamba akahlali 5 minutes. Hawu washiya kanjalo hamba lo baba lo ukubalula kwebhokisi awukuzwani ngakanti nilithatha
Angithi phela ingane encane ncane ibhokisi lakhona. Thatha ibhokisi ngibeduze komgodi sekumbe umgodi wonke into ekwenzeke yonke letenzekile. Bese ngilivula ibhokisi ngivulele ibhokisi ngabafowethu nginayisigceza ingane ke. Manje ngiyakhipha ngivula ibhokisi ngithi mina lo muntu lona uvula amehlo unodoli lo. Ngithatha ukuphaka omise ngecebo. Uyabona namhlanje ngiphuma enkantolo kade ngothetha lelo cala njengamanje ngoba ngina 2 hours ngiphuma enkantolo ngicade ngothetha lelo cala. Kusasa ngiyothi ngiyekwelinye icala futhi again. Lo mndeni yonke into kanjalo. Lo baba azi sithi ngimfonela ngasatholakala lo baba in less than nephumile awuphelanga so 3 minutes ihambile. Ngaleso sikhathi uphi lo? Ukhona nangu la yena usola ukuthi na uthi yena ingane futhi bayintshontshile esibhedlela. Kahle only to find out ukuthi umase equestioniswa kahle amanesi namaphoyisa yonke into wasechaza ukuthi nano kahle akazamithi kwaseqaleni. How? Bamcheke ukuthi kwathiwa akazamithi akazenze lokho yonke lento yenzeka nje introduced umngani wakhe ehlangene nokufuneka kuphala le awazi AMS bane kanjalo ngibhizi ngiqhubeka yonke lo umngani wakhe which means lento lena intendala. Yo mina ngenza amalungiselelo nje ngingcwabo kufika induna ngokubani namhlanje bengisenkosini nje ngokukhuluma ngothetha leli daba lengoba ngikhuluma nawe njengamanje ngithanda kubuya ekhaya. So lowesifazane la manje akatholakali kodwa icala li-only rasemaphoyiseni angizazi ukuthi yena uzokwenza kwathi ngendlela okwenzeke ngayo washaqeka wangiphatha nomndeni wangiphatha nomphakathi wangiphatha nomndeni yonke into ngiseyigweletini ungishiye ngigaxele wangishiya njengoba yonke into ngifuna ukubuza la ukuthi ke umphakathi njoba nabantu abadala babe khona abanumzana zinduna omama bezokhalisa phela njengomndeni bathini mase bebona lemhlolo bashaqeka bonke njengoba namhlanje bebesenkantolo bebegcwele bonke inkantolo ithephama ngoba uyabona imali engicabanga ukuthi yabona mangitshela ukuthi imali engayisebenzisa mhlawumbe ngomgcibelo ngoba uyena wazofika ngeSunday engangikhokhela ile funeral parlor bani whatsoever yonke into more than 12,000 ha angiphathi engisebenzise ngophethe cash obani whatsoever ngoba lento mangithi sonke masehle ngoba ube waya eEdington wahlala washutha wayishutha eEdington wathenga nengubo zengane yonke ingubo zengane ngiphathike ke wonke into ke ingubo zengane mngole uhlala ukhipha imali nje kuyothengwa ingubo zengane ngayo imali u3,500 bani yonke lento le wahamba waya eEdington wafika wahlala emabhentshini washutha in fact wayekahle wayefuna ukonto ukuthi ingane azofika nawo la mina kwasho ukuthi le ijoko lakhe la ngaphumelela wasenginikeza ireport ukuthi ingane ongcono sincobele ekhaya watshela nomndeni wakhe futhi ukuthi naye awuze ngathatha futhi mina imali ngafaka mina ngaqasha imoto yomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe uze ekhaya kwawona umndeni wakhe uthe mase kwenzeka yonke lenkinga le umndeni wakhe uyaqala phansi inkinga futhi ukuthi kufanele ubuyele emuva umndeni wakhe ngoba ubungazi lutho kwangempela ngoba umphakathi wawuthuthuka kakhulu waqala phansi ukuthi umndeni wakhe laba futhi abasinayo imali ukubuyela emuva kapetrol ngapha ukuqala phansi futhi banikeze imali kapetrol umndeni wakhe futhi hey Dabezitha hayi phephisa mfowethu hayi ngeke okungeshele ngiyafisa ukuthi omunye umuntu osilisa inyanga abantu besifazane lena njengamanje kodwa ke hey ngendlela esikhuluma ukuthi gender based violence bani kodwa kulokhu kuhlukumezeke mina njengomuntu wesilisa nomndeni nawo yonke into ungayicabanga kodwa lento ngifuna ukuthi ngoba bengayedwa baningi abantu abafanele beboshwe so baningi abafowethu abayingcwabile labo nodoli futhi baningi abantu abangcwabile abangazi bangcwabe kanjani ayikwazi kwalikhuni mfowethu hayi indaba ezitha siyabonga mani ni mfowethu sicela nje niduduzeke sithi phephisani kanza kwethu ngokunehlele phephisani kakhulu kubhlungu kodwa nje udaba ngoba ulibambe njengendoda walifaka kwabomthetho wenze kahle kakhulu lapho mfowethu ungayibambeli wena impindiselo
Yebo ngoba yabo nje lezi insuku akubuthongo angibaza ngilale kunabantu abangilalisayo ukuthi ngikwazi ukulala endlini ekhaya noma endlini yami ngikwazi ngeke kodokotela bangibhukhela banginikeza ngisho amaphilisi ngiyaqala ngisho ukudla amaphilisi into ekuthiwa amaphilisi okulala ngoba ubuthongo into engayazi ukudla kuyengadleka for 2 days kodwa lapho kuthana ngisho Mfowethu Phephisa mntaka baba Phephisa ngosizo lwenu uma nikwazi ukuthi ningakwazi ukuthi ningisize nani ngendlela engangisiza ngayo ngiyacela ukuthi ningisize ngoba angazi ngizodlula kanjani lesimo but ngizodlula kodwa angazi kanjani kodwa ngizodlula kodwa angazi kanjani Mfowethu awubeka nje indlebe sokhuluma nesazi imithetho lapha uThabani umfoka Mpungose ovela lapha kwaMpungose tennis ke sizithuko hlangothini labo njengabantu abazazi imithetho bathini kulolu daba njengalolu Yeah siyathokoza kakhulu Mageba uqine mfowethu All right. Kulungile. Ake sikhulume noMpungose la. Khulu. Ngibingelela abalali bokhoze FM South Africa yonke namaphethela. Nansi kana lapha wemntaka baba inzuka ayike uqobolwayo. Inkila ayitheka. Hayi beka kuyinkinga kakhulu. So ngizoveza nje esayidini lezomthetho ukuthi lecala libizwa nge-theft by false pretense. Lo muntu wesimame angachajwa or criminal case avele enkantolo nalabo bonke abesebenzisana nabo. And futhi umfowethu angakwazi nanokuthi al-attack ngohlelo le-civic claim lapho ezokwazi khona ukuthi aclaim zonke indleko ezenzakalile and ku-right kakhulu futhi mewukuthi kukhona nane-funeral para esuke ekade involved kulolu daba. Leyo funeral para nayo idinga ukureportwa kwi-organization ezomngcwabo babunala. So then bese kuthi ke usisi lo angakwazi ukubhekana nesigwebo ngalesenzo sakhe esingalinganisela mhlambe 3 years uyabo angakwazi nekuthiwa inkantolo yamlahla ngecala and ngabe udirect in prison. Another thing mhlambe ke sengadependa nanokuthi unawo yini ama previous conviction ukuthi mhlambe khona amanye amacala akamlahla but lokho kungaba ku discretion yenkantolo ukuthi inkantolo ibona kanjani ukuthi ingamgweba kanjani but nje icala lenzile li serious akulona icala elincane laba bangamasingcwabisane ke njengoba bekade bebandakanyekile nabo la kuyibona abahamba phambili namabhokisi nayo yonke into nemali beyifuna bangathatha nabo inyathelo ngalolu daba nabo futhi laba ba involved bangaba okho accused eboxini ngoba kahle crime serious le syndicate inzima kakhulu and kuyabonakala ukuthi into abakade bayiqala uyabo beyenza egameni lokuthandana nokuthi ke nje indoda kubalekile phela ukuthi umuntu mase bekhulelwe madoda nananihambe phela niyobona ngaskeni hamba naye phela mfowethu ungezwe ngendaba uyabo le ibaleke kakhulu abanye abafowethu lezo zinto abayinaki ngako omunye azabe khona ngishebeletha ngoba njoba kuduka ingane nje tjatha uyazi ukuthi sikhuluma idaba lokuphambana kweingane iyo yonke lento ukuthi thina madoda siyayiqhelanisa nento engabe sisondela kuyona no phela kuba kubalekile ukuthi umuntu ahambe naye impela kudokotela abone kwenziwa la maskana nayo ngiyayibona ke leyo kuba khona ebeletha ngiyayibona leyo khona nje leyo ukuthi phela kumaskana hayi umuntu akayi bakwethu futhi nodokotela qaphela ukuthi kukhethwa udokotela naye azokubamba ichaza kukhethweni kwalowo dokotela kabe kunjani nodokotela wami nje lapha eMlazi esoya wena nodokotela wakho sesiye uyabona yes mawuyindoda nje funa uhlezwe noqhamuka neoption yabo vele uzokutshela ukuthi hayi la kuhamba kanje masuthi mina ngicabanga ukuthi ake siphume ngala leyo ibalekile ngoba maningi amadoda nje agilekayo kodwa angazi yayizwa leyo nto so yonke lento idicilela phansi isithunzi abantu besimame ngoba akubona bonke abanje kodwa nje kwehlisa isithunzi kakhulu sike enyangeni yomama badinga ukuthathelwa inyathelo nje serious
labantu bavela enkantolo njengokusebenzisana kwabo beyiteam. And enye into mawubuka imali emlahlekele ukulungiselela umngcwabo akuyona indaba okudlala. Hey mfethu. Yabona nje isiphithiphithi esikhona egcekeni kuzongcwatshwa ngakusasa. Kunabantu abayeka imisebenzi yabo basemndenini beze ukuthi ingane kaMfowethu ishonile noma oanti obane bebekhona egcekeni lapha ekhaya. So ngifuna uyibuka yonke leyo nto akuyona into encane. So kubalekile ukuthi even umphenyo odila nalecala kufunakala kuthunyelwe imessage kubantu base South Africa ngalesenzo lesi esenzwa ilosis. Uyabo angakwenza futhi kokubili athi ephusha ngala icriminal abephusha civic claim ukuthi possible mhlambe ke uyazi yena ukuthi khona into angayithola kulosis kodwa I believe ukuthi kwi funeral park khona angakuthola. Uyabo kunjalo. Yes, siyabonga kakhulu.